kwelo thando inhliziyo yami kwelo thando namhlanje sawubopha ifindo namhlanje sawubopha umlando inhliziyo yami kwelo thando inhliziyo yami kwelo thando namhlanje sawubopha ifindo namhlanje sawubopha umlando Kia mama kia Kia mama kia Kia mama kia kwelo thando Kia baba kia Kia baba kia Kia baba kia baba inhliziyo yami kwelo thando inhliziyo yami kwelo thando namhlanje sawubopha ifindo namhlanje sawubopha umlando uyelele mama namhlanje ngasithatha isibongo sakho my darling
wami wona kodwa indodakazi kababa ongizalayo. Namhlanje ngijabula kakhulu mntanami ngoba uphuma la emakhaya likamkhulu wakho uphuma kahle uyakokwakha umuzi. Ngakho-ke njengoba uyakokwakha umuzi iklasi yokwakha umuzi uzofika phambili uzofika wenze wena okuhambisana nalawo uphinde futhi uthi ngokwenzayo unembeza wakho ukutshela ukuthi unembeza wakho iwona ukutshela awuyile kogana umkhwenyana wakho kuphela kodwa uyogana umuzi ugane umuzi ngoba umuntu akufile ukuthi ugane bekude umuntu uganeka baba. Ngakho-ke ukuya kwakho laphaya kulo muzi muthi njengoba umuthi nje kufuneka nawe usekunezela ufake lakho igamela umuzi ukhule ube isiphakapha utshelezele ngaphezulu ukuba umuhle ngoba njengoba sebesilaphaya sibuka mugcina umcimbi wenu wokuhlanganiswa kodwa futhi thina isibuke ngoba sibuke nina ukuthi nenzenjani. Uma nenze into eyiphutha sesogcwalisa iphepha sikhulume sithi hawu laba kade bethatha izolo bangiye kanjani sekujabula thina futhi kujatshuliswa yini esho ukuthi senenze iphutha. Ngakho-ke mntanami hlala wazi ukuthi ixeshazi elimnyama beke balinamathela elibeke emhlophe enze kanje iyenzela yona aba kakhulu wena kumele ugcine iy'fundo oyifundiswe ubaba nokucoshile kukuhle kubona nobaba wakho ekukhulisayo yakho ukuthuma ungayibali ngaphambili kuye kubala akufuneki akungathi uma unenkinga ubonakale ngoba siwuphase kukhale izitsha siwuphase ngoba lokho akuyona into ngicela ukuthi wabambe lawo magama akho engikuyala ngawo ufike uyowakha umuzi uma uwathathile la magama ekutshela ngiyabonga.
Baba hlobuka ngekhaya lakho lonke nezihlobo zakho sithi asingene ngalomzuzu singabantwana bakancwane sizolindela indala impilo thina kancwane siyaphila njani kanjani ukuphangisa yihlomuka lesijwayelo kuye ukuthi manje ngaphandle kukhona iziphuzo eziphumayo ngoba nje kade ngihamba indleleni iyefaya ngabe ziyatholakala ngaphandle ngayo uphuthuma iwashiwe lisishiyayo sicela ukuthi ungeke singasadlulanga lapho lezi iziphuzo lezi iziphuzo zenu bantu basemzini zokuthiba ubude bendlela ngathi ngisasala nisashaya engithi ukuphuma ngibone ukuthi luphu uhlele ngase ulisondeze eduze ngoba iwashi selishiya vele ngakho ke iziphuzo lezi engithi bambani ubude bendlela ngazo ayinawo ukukhuluma ngisakulanda endlini ngiyabuya emva kwemithi ngiyabona hayi ngizongihamba usanje hayi lezi
Lembuzi uzokulungisela ungangithumile. Inawo Kama singanyakaza ukwenza kube ngumuntu. Zokulungisela. Ungangithumi zokuya sengiphethe inyongo. Yakhichima nje ngidwa newakhe. Singakayi esibayeni ngicela ukufaka enye imbuzi. Lena wesibusiso. Kila mara. Yewe mphethe umbambisi. Sakondele nawo kumbe wa. Lembuzi le ngimnayo. Ithengo umkhomo. Kusho mina. Lembuzi le ngimnayo ithengo umkhomo. Sikangidi. Siyokwenza thina bakancwane. Nami ngumkhongi ngathi wase ngihlatshiswa ngazi kuthiwa ngihlatshisela ukuthini. Mase ngibona ukuthi ngaba nginali iqiniso mawukuthi mangikangidi mina mkhongi ngafike ngahlatshiswa. Bese kuthi umkhwe wami mina bese kancwane mina mkhongi ngamhlabisa ukuthi angilona isoka mangilapha. Umthetho wami ngiyisoka ngizokhala futhi ngiphinde ngigala. Ngakho ke mkhwe wami njengoba wenza into enhle silapha ekhaya wangihlabisa. Nami mkhongi ngamhlanje ukuthi Wabesha abantu izandla ziyagezana angalulo yedwa isandla ungasilungu wena uyibhizi. Baba bakancane sophelisa lenkonzo ukubona wenkomo isibani. Ngizolungisela ekhaya. Ngizolungisela ekhaya ngase. Kodwa ke ngizokuphinda. Ngibonga kakhulu ngamandla. Nami ngibonga kakhulu. Abakancane kaGwamande bona nayi inkomo. Yabo. Abazobe beqholisa ngayo umakoti ekseni eshithi isigaba kuwe emtombile ngenyefazini la. Uyazi indindini le seyikhomba wona umcimbi lesongena kuwona. Sebengambika umfana. Hayi mase ngakayihlaba singamthele lenyongo ngesibopha manje. Bajet bayisekhona intombi isekhona insizwe. Ngakho ke hlomuka siyabonga kakhulu. Nalokho engangikuthembise ngakho futhi ngikuthengile sekuba kwena. Mhlawumbe ke ngathi kuyendlini imizuzwana ngizobuye ngingene sengizocela ukuthi umakoti abhice ngoba ayikwazi lezi inkomo nazo futhi ukuthintwa naye engamnikanga ithuba lokuthi azibone kodwa ngekeze koyibone ngabhinqe kodwa ke nithi kuyendlini imizuzwana ngoba sengingena ngimcela ukuthi ahamba abhinqe ukuze naye lezi inkomo zomcimbi wakhe azibone ngaphambi kokuthi siqale isetshenzwe. Yabona. Uziphathe asemandweni mntanami, ungabuyi namacala. Hamba uyiphathe asemandweni mntanami, ungabuyi namahlazo.
mtanami uboyibekezelela iyahlonishwa umfazi oshaya umthetho angeke agane mtanami uboyibekezelela wena-ke iyahlonishwa indoda indoda nomiwenza mtanami uboyibekezelela hayi plangwa hayi hayi malinda naye esithola ngayo umakoti ekhaya namhlanje manje ngidile ekhaya le nkomo lesithola ngayo ngidile ekhaya kanye yini mafamani ilawe makwamanda yabasemizini isikhumba sakhe yabasemizini isikhumba sakhe kube mhlophe babuze kuhle umuzweni makwamanda nibheke umkhuhlane khona makhona inkulumo eninazo makwamanda Ilisho lezobuya umanje inkonzo ukuthi abone inkomo zomshado babembuze imbala njalo abafazi bembhedele esicawini abatshela bese kuthi eshayela umuzi wami nokangini ile engakumina ayikho funga ayikho efunga inkungu niyinsipho le nkomo umbala wayo kuza ngumakutshela imachefa ilena-ke yakini bese kuthi okuqhoyiswa ngawo uphathe umuzwa kancwane namhlanje phansi akakuthi umakoti uyazibona abekubhedela abafazi esigcawini lapho ubatshele ukuthi yayiyimanzi emnyama nansi umakoti ngiyamdedela akabuyele endlini yobuya sezoshaya inxele bese kuthi-ke yintombi siyahlabelela manje thina bakancwane sithi le nkomo le ayilale ngoba yakithi nina nithini ayivuke le kababweni zobe nithi ayenze njani ayilali thina sobe sithini umakoti siyamdedela-ka endlini ngesigwaze khona sibefana yibone kuphela ubaba le ekhaya uncwane angene esibayeni enza umsebenzi wakhe incwane shaya incwane shaya shithi phaphile hayilale inkomo kaba yethu hayilale hayilale inkomo kaba baba hayilale inkomo kaba
Thatha isikole la kancane baba kushaya 1 hayi kamanota we hayi uzwiphathe asemantwini mntanami ungabuyi namahlazo umfazi oshaya umthetho angekagande mntanami uyibekezelela yewena iyahlonishwa indoda indoda noma ingenza mntanami uyibekezelela iyahlonishwa indoda mtshela kumfazi oganile Mama,
uyishaya kanjani ishaya ibuko kubuka kwazo mnyama lapha enkosini uthini udala bethu udabethenga lamasango makhulu isonga lentombi kadila phezulu uthini uJoji lapho ufakanusa madoda ibuka Ngiyabingelela igama lami Phakamile. Namhlanje usuku lami olukhulu, usuku lomshado. Ngithanda ukubonga kakhulu wami ngokwenza iqiniso nokuhlonipha umuzi wasekhaya. Ngibonge kakhulu nomndeni wami nezihlobo nabo bonke nje abalekelelile ukuthi lo mcimbi ube yimpumelelo. Ngizizwa ngithukile kodwa kukhona ukuthuka okuncane kona kodwa futhi nenjabulo ikhona ngoba ngihloniphile nabamuzi wasekhaya nabazali bajabulile ngokuthi ngiphumile ekhaya ngeza la ngendlela Sanibonani, igama lami nguFezile wakangidi usisi kaMakhoti uPhakamile Ngidi oshadayo namhlanje eshada no
Git wakancane engize ngimusha isigama lakhe. Ngisithanda ukudlulisa ukubonga kakhulu kuze kwafika lesikhathi lesi sesuku olukhulu lomshado kusukela nje ekuqaleni imindeni iphathene kahle sibonge kakhulu nasehlotsheni eyenze lo mcimbi waba yimpumelelo. Yo usisike njengoba eshada namhlanje ekhaya nje kujatshuliwe kakhulu ngoba uphume ngendlela okuyiyona abazali beyilindele njengoba sikhuliswe nje singamakhosazane ukuthi umuntu nje mengabe ephuma nje uphuma okuyinto ebalekile ukuthi ukwazi ukuthi azafike kulesi sigaba esayiphethe kahle wakwazi ukuthi athole usibari wenze iqiniso kuyena njengamanje sithanda ukubonga kakhulu ke nakeni sisi ekwazi ukuyiphatha nje sonke lesikhathi kwazi kwafika lana ube isibonele esihle kuthina nathi njengoba simlandela nje siyafisa ukuthi sihambe ngale ndlela le yahambe ngayo size siphile nathi ngale ndlela le yaphuma ngayo. Ngifisela nokuthi ke la emzini wakhe afike ahlale kahle baphathane kahle nje la ekhaya naye usibari kambe nje ley'ngane nje noma eziyi-100 ngiyabonga. Uma ngawe ungidlisile ekhaya, uma ngawe ungidlisile mina, ngithani yayivuma inyanga yanikholalo, umuthi wayo uyasebenza. Uma ngawe ungidlisile ekhaya, uma ngawe ungidlisile mama, ngithani yayivuma inyanga yanikholalo, umuthi wayo uyasebenza. Uma ngawe ungidlisile ekhaya, uma ngawe ungidlisile lapho ngithani yayivuma inyanga yanika umuthi wayo uyasebenza. Yela benithi sayidlalela manje sithandana wangempela, ngibona ngathi sengiyakhetha uthando lethu lenyukela. Yela benithi sayidlalela manje ngithando wangempela, ngibone ngathi sengiyakhetha uthando lethu lenyukela. Phela bengithi sayidlalela nje manje sithandana wangempela, ngibone ngathi sengiyakhetha uthando lethu lenyukela. Uthando lakho ngathi lusamala, hayi lusamala, hayi lusamala, lusamala. Uthando lakho ngathi lusamala, hayi lusamala, hayi lusamala, hayi lusamala. Uthando lakho ngathi lusamala, hayi lusamala, hayi lusamala, hayi lusamala.
uzokwazi ukuphathana nomuntu umlungu. Vai,
Thank you.
Vamos, eca.